Izibongo zikaGcwabe kaKhabazela kaMavovo wakwaMkhize. Ungwadlo semselini kuDiza, uMaqangabhedi onjengezulu uma liyaphendula, uMafuka walingana waphansi nawaphezulu, ingqongqo yomkhonto ibanga izililo kumkhonto kaMagaba benombangi abawulola inhlangothi zombili, idwala lakithi lasesijibeni elishelela umuntu kwangathi uyalibambela, uMakhalipha kwaZonda umkhwekazi ozende wathi umntanami kendele ndawo, oze nononkenke wamshaya phansi koludumayo, weza nosundu emadodaneni bebegangile, amakhubalo azedliwa nguZembe, adliwa nguNsele, azadliwa nguZelize, adliwe nguSambela, unodada kaNdaba ugcwaba kangakanani nasenhlokweni yomkhontanganela, isha ngaqube elikuzwa kubi lingabe liseqelwa, umjengo wasekujengweni ohlangabeza abambo beza ngobuso, umabi kadinwa kanjengowasengonyameni, unyathela isixa satotobala, wazishingishingi zifana nempongo yembuzi, ezinyawo zimahele.